Welcome to i-channel yithi igama uXolani uEnoch uPastor Winning. Uyazi njengenjwayelo siyahamba la siguduza amazwe sifuna abalaphi bendabuko abasebemkantshubovu ukuthola ulwazi esibuye silicobelele wena ukuze wena usizakale. Uyazi ukuthi umuntu nomuntu esesemlethile la umuntu osuke enolwazi olithile olungakwazi ukulekelele kuyinoma biphi inkinga noma bisibisifiso osukunaso ufisa ukusithatha noma ukusenza kodwa uthola ulwazi awunalo na kanjani emva ukuthi sikulethele umuntu uyakwazi ukuthi ube khona ungakwazi ukwenza. Namhlanje sihambile sisethembisa la sikhona sivakashele udokotela sikubingelele. Ngibonga kakhulu baba. Ngibonga kakhulu baba ufika wakho ngokuvakashela lona ubaba uMsimango. Udokotela uMsimango. Udokotela uMsimango lona baba wesintu. Umelaphi wendabuko. Yebo baba. Uyezwa useyichazile ukuthi umelaphi wendabuko udokotela wesintu ubaba uMsimango. UMsimango abantu mhlawumbe siyazi ukuthi udokotela yini enye abakwazi ngayo mhlawumbe emsebenzini wakho emongathweni yabo abantu bangazi ukuthi hayi cha mabefike kimi lokhu nalokhu ikona bangazi kakhulu ke siyazi ukuthi yalapha siyazi ukuthi yenze izinto kodwa ikupho ungathi hayi mabefikile abantu yiloko abakwazi ukukhuluma ngakho. Hayi impela baba ubeka indaba enhle lapho ke abantu abaningi beza kimi baba abantu labaneyinkinga ukuthi bayisebenza ama small business in premium abantu nje laba abana business ukuthi badayisa o abanye barana ama-shop abanye abantu nje beza la kimi nje ngeyinkinga zokuthola ukuthi bafuna imisebenzi imisebenzi abayitholi. The most nje abantu abaningi nje ngibanceda abantu abanama-business abasebenza ama-business iy'tolo iy'phaza uthengisa ukudla ey'tradini amapapa izinto ezifana nalezo-ke nje kanjena. So umuntu umekafike kuwe ibhizinisi livalekile leso siphaza shop asiranayo sivalekile lelo bhizinisi nyane aliranayo lincane lisakhula livalekile lihambi kahle kodwa bese fike kuwena suke safike ekugcineni. Impela baba iqiniso lelo ngoba la umkhakheni wokuthengisa ziningi ilingo lodibana nazo umuntu uthi wena ufise ukuthi nayo ibhizinisi yana encane yakho uyayilula ukuthi khona ungahambi kahle kuwe maybe kuwe emzimbeni kubantu nje ukuthi bakudlela umona bavala ngezinto lezi basithatha kithi futhi thina bomsimanga. So ngike labo bantu ngibancede ngalezo zinto lezo ukuthi ngiqale ngibheke lento yabo ukuthi into enjani ukuthi from lapho ke sengilasicala sisebenze khona. Ubaba uMsimango ubone ngani ukuthi ayi ngathi unobizo emsebenzini wakho esintu? Kukhona abanye abantu abazalelwe ungayosebenza abamhlophe kodwa akwazalelwa ngabona. Isipho sakuthi isiphiwe ukuthi vele wena umdayisi uyoba umdayisi uthola ukuthi ngesimo okuso ungalandeleli calling yakho la idlozi lakho likubizela khona utshela ukuthi hayi njengabantu abaningi atshela ukuthi hayi mina ngifundile ngifuna ukuyosebenza kanti lo muntu ubusinessman. So nakafikile la kimi nokuthi ake sicheck lento yakho ukuthi usimo bani wena ngoba ngiyakuzwa ukuthi uyasebenza ngapha urun ibusiness angeke urun izinto ezingithunga isikhathi esisodwa. Bese usho ukuthi ikona kahle shini akuphiwe ikona kuphi phakathi kwaloko kubili? Yeah, phakathi kwaloko kubili ukuthi kuphi ukulapha o ukudayisa o ukusebenza umlungu o ukudayisa. Bese lento siyibheke nje ngoba abaphansi abageji bahlala endabeni nje bazokutshela nje straight ukuthi hayi thina sakuzalela ukuthi wenze lokho. Ngoba kancane nje ngoba ungabheka ukhona sometimes ukuthi wena businessman kanti i-calling yakho businessman umuntu wena ukuthi mebuhlale phansi usebenza abantu but lo busy ugijimisana nebusiness ukuthi ibusiness ungayirana for 20 years akukho into oyitholayo. Nayikhuphuka lokho nje isiphaza shop for 20 years abantu baqala iphaza shop seba nayo supermarket iyakhula bona isiphaza shop esincane. Uthola abanye omunye uthi uqala izolo umbona uhamba ngemoto shothi uwe waye research kulento yakhe wayibheka ukuthi impela ngabe ngenza into efanele mina noma nje sengenziswa ukuthi ngilambile ongenzisa ukuthi ngifuna ukuqeda isimo lesengiphila kuso ngaphansi kwaso. So nawufike kuba uBaba uMsimango ngihlala phansi nikhulume usho ukuthi uBaba uMsimango ungakakhulumanga usho ukuthi uBaba uMsimango ngizobheka ngempilo yami la ukuthi impilo yami iphele laphi silahla khona inhlolo nangabe impela uwebusiness noma ungakangitshelanga ukuthi uwebusiness izawuvela ukuthi hayibo umuntu wena webusiness imali yakho phezulu kwebusiness. So uma njengamanje noma ama-sweet angithi wabona abanye abantu bathole etrainini umuntu athengisa ama-sweet but uthi uyobona umuzi wakho uyakuthusa mara lo muntu ugaca i-card box phakathi kwe-train
udlula umuntu ovuka osebenza. So usulesikhathi ezingakanani ukuqhubeka umsebenzi wokulapha nokusiza amakhambi esintu? Mfowethu umnyaka lenginayo manje ngabala ukuthi ngino 21 years. 21 years. Experience kulo msebenzi ngenza wona. And lo msebenzi ngwenza awusumsebenzi ukuthi ngiye ngothwalela kwabanye abantu ukuthi bangifake izilwane or is the fourth of generation. Shothi umkhulu kwakuyinto yakhe ngoba mina ngazi umkhulu. Kwasuka umkhulu kwaba kubaba. Ubaba kukimi. Hayi ukuthi naye bekazalwe yedwa kubo. Bebekhona kumfowabo. Ngisho nomkhulu umbala bekukhona umfowabo. Nami nje lokungihlelilana bakhona abafowethu njengami nje ngizibale nje mina ngumsimawo mina ngwes11 kumama. But lesiphiwo sibe ngakimi. So mina ngifuna ngirane lento yalabantu abadala. Nakimi ngiyacabanga ukuthi nakuphuka ithambo ngilala khona bazoyithatha abantwaneni baqhubeke naye phambili. I know uyezwa ke mbukela ukuthi hayi experience 21 years eqhubha umsebenzi wokulapha amakhambi esintu okusiza abantu amakhambi esintu. So umuntu ongakwazi ukumethema ukusemkanti bovu usekuningi akufundile kubantu nakufundile emsebenzini umenza izinto ukuthi enza bodayilo kwakulunga hayi aphinda alungisa edwe kunye uthothe yalunga kanjalo. So ngifuna ubheka la nangokumuntu ufuna ukuthwala into ezifana nezithwalo uyaba nazo mhlawumbe umuntu athi ngifuna ukuthwalela ibhizinisi. Inenjana lezo ukwabhekana nazo bafika abantu bafuna ukuthwala uyathwalisa. Babe lapho ngizokubeka nje iqhame iqaqa akalaleli kahle umlaleli angizwe kahle. Ukuthwala kuhlukahlukene kaningi. Ukhona ukuthi uthwalela ibhizinisi. Nako ufuna ukuthi loyo muntu wakho o leyo nyanga yakho oze kuyo uyibuzisise kahle. Ngoba khona ukuthi uyathwalela ibhizinisi kanti soqeda umndeni wakho. Ukhona ukuthi kanti uyathwalela lento ofuna kuba ngiyo kumbe isikhundla emsebenzini kanti soqeda umndeni wakho o abantwana bakho. Ngoba zishiyashiyene lezi zinto. Sokukhona ukuthwala lokuthi uthwalisa umthwalo webusiness. Shothi ngalamafishane ngithi umthwalo webusiness ngichaza ukuthi usebenza indawo la wenzela khona ibusiness ukuthi umunye nayibuka ihliziyo umoya wakhe ukhululeke ikube indawo ethandekayo. Indawo igcwala nje ukuthi abantu bangena baphuma abantu bangena baphuma ngoba lokukhona ukuthwala ukuthi uthwale izilwane kuwe emzimbeni. Leyo ke anginayi guarantee kangaka. Ngoba iyawuhamba ibe khona nomthelelo lomubi ngoba nakuhamba wena mnikazi walento oyithwele wena mnikazi ungekho owaziyo la khathi ekhaya nalama business ayafa. Nalomqebo lonawo uyashabalala ngoba lento iyaduba iphile maybe uyithethe kumsimango njengaloko omkhuluma kanje ijiki ibuyekile. Mina ngumsimango ngoba kahle kahle ngikunike umntwana wala ekhaya futhi usebenza ngomntwana wasekhaya. Ngiko esikhathini lesiningi uthola ukuthi amabhizinisi amaningi abantu uthi kushona ubaba uwathale amashop akasasebenzi. So ukhuluma ukuthi khona isithwalo esibasemzimbeni kuwe bese kuba khona ukuthi kuyosetshenzwa le ndawo osebenzela kuyo. Yebo baba. Lana ndayibeka nje nakhona icace nangithi kuyosebenzela indawo la usebenzela khona ungakha umakhiwo othize. Ngiyaqabanga abantu abaningi bakwazi ukuthi ikhaya nelikhaya liyabethela. So ebusinessini kunesikhonkwane sebusiness. Kuthi lana ngenza ilichibi lami ukuthi nangabe ngilahlela u1 rand uzoletha u2 rand. So kufana nalezo zinto lezo uzakhela ebusinessini ukuthi leyo business leyo kube ibusiness le generate imali futhi lento nawe yakha uyakhela ukuthi mayilethe imali kulo makhiwo lo. That's why isikhathi esiningi uyabheka amanye amashop abanye abantu akusilula ukuthi ungafika uthi uyorenta. Nawuthola ukuthi lawo mashop ungakhona ukurenta o bangawaxashisi bathi hayi lo makhiwo lo woka baba asicabanga ukuthi singawuxashisa. Kwakunemithetho othize o umgomo othize owenziwe lapha ukuthi before niyofaka umuntu kunemithetho mfuna nidlule kuwo ukuthi manje kungena ushongwe kufe uzwane. Uzwane ufuna ahlaliswe phansi kuthiwa uzwane la ekhaya sisebenza kanje na kanje na kanje. Shothi maybe kuyenzeka kuthiwa zwane isitolo sala ekhaya asivulwa ngo5 ekseni. Ufuna usivule inhlavelanga mayiphumile ukuze le nathi sizokhona ukuthola imali kuwe na uthola imali oyifunayo. Sibambisene la ngoba uyakwazi kamhlophe ukuthi leli khaya ukhulekele kulo akusila kazwane elakashongwe. Ukuthi la kashongwe kunemithetho wetimbanze takashongwe. So nguko ubiya nangithi mina kunokuqinisa ishop nokuqinisa umuntu ukuthi abe nethambo lemali. Lapho so lobubeka la ukuthi
ube ukuthi nje usokuchazela ukuthi ibhizinisi niyakwazi ukulekelela. So kahle hle esikhuluma ngayo manje yikhonkwane zebhizinisi noma singathi igroup zebhizinisi kuphi wena usebenza ngezikhonkwane zebhizinisi sokuqinisa ibhizinisi noma hayi umnika isigubhu ikuphi okwenzayo negroup yabanika abantu zebhizinisi noma hayi wena specialize nje ngezikhonkwane. No cha babe angibeke futhi lapha icace futhi kuwe mbukeli isigubhu yasithola isigubhu into yokudonsa. Oh yokudonsa ngiyasebenzisa nginazi into yokudonsa ukuthi ama customer sondele ngakuwe. Isigubhu izinto zokudonsa ikhonkwane ngisho sona ukuthi na ufaka isikhonkwane nesigubhu kunemehluko phakathi. Isikhonkwane into ukuthi akusinto ukuthi uzoloku uya kuyo uyitshela ukuthi ibhizinisi ngathi seye ishona phansi. Isikhonkwane into oyibekile ukuthi ukhona awukho i-generator mihla namalanga isikhonkwane lezo. Isigubhu siyakuhamba naso ngasikhathi siphelela amandla ufuna ubona nenomsimango ukuthi umsimango asivuselele leso sigubhu. Ngijike nje ngibuye kancane nala kuthwaleni nje ukuthi ufuna ukuthwala lokuthi vele wena lento ila kuwe egazini. Ungakubekisela kungaba kabili kungaba maybe izinto like kufana abanye abantu bazizwa nje ngamagama kodwa angiqabanga ukuthi banayo lento bayayazi ngamehlo nabo bezwa bethi ungayo uthwala maybe ngento yasemanzini ethize ungayothwala ngento yasentabeni ethize ungayothwala ngento nje isive ethize. Ngilapho ke kusoqala khona ukuthi nawuthwele mhlazana uhamba lezi zinto ufuna uhambe nazo uhamba nako konke kwakho yaphansi 6 feet emgodini akukho kusalayo then lo makho wonke noma uneshop ozoyibona nje ibuilding icala ukucracka kwabuka amazenke kuphuka amafastero kusho ukuthi umnikazi usuyavalelisa umnikazi wemali abenza i-generator la kulomuzi. Ubaba sohambile ekhandi azi ukuthi umnumzana udla sikhathini umnumzana uvuka sikhathini umnumzana sibala sikhathini imali. So ukuthi la kule ingane la ekhathe ekhaya akukho owaziyo loyo mkomo. Uzophula yonke into ahambe uthola ukuthi nawo ama buildings yabona nje akhiwa amakhulu ukuthi kuvaliwe akusebenza amafastero aphukile kugcwele idoti in so kuhamba umnikazi. So ukhuluma ngegroup la igroup lezi ushooting isigubhu sa 15 kunesigubhu sika 12,000 awuphinde ukuchaza ngale uqale ngale 15,000 phinde ube ngesa 12 bese siyiphethe. Okay lesa 15,000 baba isigubhu lesi uthi nawusithatha la umsimango naso sinemthetho waso othize. Nawusithatha la umsimango isigubhu lesi ukuthi uyosibeka uyangithola uyosibeka isigubhu lesi ukuthi nawusibeka immediately usibeka kuba nendawo ukuthi umgomo indawo uzokuthi ngoba unebusiness eso ungathatha nawuthatha lesigubhu lesi hambe usibeke endaweni eso kusho ukuthi uyadayisa udayise sokuphela inyanga nangabe ibhizinisi yakho izama ukufutha ngendlela eright nakuphela inyanga uyaya kulesa sigubhu ufuna uyobonga kuso. Phecelezi nje ngeligama elifishane nje sifana ukubiza ukuthi uyaya kuNontombi uyobonga kuyo. Nontombi emali uyobonga kuye ukuthi ngibongile Nontombi ungiphushile lenyanga safika la awuthi uphakamisa amasokisi sikhuphuke siyile uyangithola baba. Iso lesa 15 lesa 12 umuntu oyigadzile le mali ngifuna ungizwe kahle baba. Umuntu ogadzena nawo ukuthi wenzani ngale mali sho ukuthi imali yakho inembanze nomgomo athi ubuye nje kamva ngibe mfishane nje la kule igroup ukubone kube no businessman abe nemali mara uthi uqela u2 akutshela ukuthi anginayo. Kunemgomo thize ayitholile kulo muntu wakhe ukuthi awukhiphi imali awuqeli imali unomuntu okunika imali isukela lapho lenkinga le bathi lo baba ustinchi nokuthi siyathenga izitolo zakhe siyamsupporta mara yena ukuyikhipha kuba matima yilento ayiphethe baba iyamcontrol akanayo yena angaba muhle enhlizweni afuna ukukupha kodwa akanayo ipower unless maybe sometimes athumele unkosikazi uve bathi lelo khaya ubaba hayi angakutholela lutho iya kumama uzothola lutho yinto esihleli phansi nonkosikazi ayikhuluma ukuthi mina angiyoyikhipha because ayiphume ngakuwe kuze lento itokwazi ukusinikeza imali lesithethe kumsimama. So kuba nalezo zimfihlo nje lezi bakhona lapho.
So la ukuthwaleni babe khona abantu abafuna ukuthwalela isikhundla imisebenzi before sivala nje lehlelo lethu bafuna ukuthwalela ikhundla imisebenzi neyikhundla kusetshenziswa umzimba womuntu bangithola nako singathi siyagugula la intweni sikuthola ukuthi awunaso isibindi enough ulivovo liyakhiva ngesiswazi nje kanjalo ukuthi umuntu othanda ukuxoxa izinto uzozophusha uxoxe nokuthi angeke uyakumbona umuntu sekazizwa umkhulu angeke ngitshele mina nonke ngihamba kusasa so asibafundi labo bantu ngoba angeke noma bangahamba kusasa angeke asebenza individual ayiwani uyabadinga laba bantu nabo bafuna ukubeka isinto etafuleni yena ufuna ukuba mkhulu kulaba mhlophe bondle besikhanyela ngonkonjana so lento thina kunemihambo yakhona baba ya nokuzwakela sizokwazi ukuthi siqhubeke sathembisa ambukeli ukuthi sizokwazi ukuthi siqhubhe indaba le sithi ukudika more details ngazo igroup uchaza ukuthi igroup ezinye izimbandelo ngabona umuntu engakunikeza imali kanti kunemgomo ethize ethi imali ayiphumula ekhaya engena kuphela so abantu abakubambe usebenzela kuphi nani inombolo otholakala kuzo lona ubaba Msimango utholakala eThembisa e230 Giyane section istrati enguso uJackie Mncube Street amanamba ami it's 082 3645 616 082 3645 616 ngibonga kakhulu balandeli bemasiko nalabo abafuna ukuphumelela impela impumelelo ikhona ingakhohlwa amadlozeni umuntu wazalwa ampisholo akasoze aba wandle besikhanyilanga abe wenkonjana waphakathi kwamanzi umuntu uphezulu emhlaba njengempande zezihlahla njengaloku sisebenza abantu ngeimpande ngibonge balaleli siyabonga kakhulu sibonge kudokotela phinde sibonge nakuwe ukuthatha ke ithuba nakanjani uyazi ukuthi mawudinga ama solutions udinga ixazululo umuntu ongaphephela kuyena njengamanje udokotela la uMsimango uyakusiza kakhulu bayadanga